Uzala tutununu, uzala. Angithi wena uthanda o-anti. Angithi wena una 25 kodwa wena uthanda o-anti. Angithi uthanda ama-30-year-olds. Kuyale ufuna thina ama-sister. Wazala kudodisa. Lalela, musana ukwenza kakhulu. Sixabana lapho. Yabona masenenza kakhulu niyasicika. Owani manje good morning my wife ekuseni. Ku-wife wakho mina. Good morning my wife. Nenza kakhulu. Nifuna ukuzenza ama-brows. Yabo masenithi angeke phela buya manje phela sekulethe buya manje. Hayi bo Tutununu. Tutununu, you must know your place Tutununu. Tutununu, wena uzowenza u-anti abe happy. Awuzile wena nyama yomsipha. Wena hlala kwilane yakho. Ungaloku ubuza izinto ezingakufuni. Balokufunela Don't ask me that. Make me happy. Be my safe space. It's fine. Be my safe space. Make me happy. Hayi lento yoku overstep umuntu manje sekubuza ukuthi ubalokufunela ngalesi isikhathi. No, my dear, that's not your job. No. Hlisi oil, stay in your lane. Ngibe nize nibashaye ma sister, noshayelani ma sister. Mina mfana ngingafaka ikhanda lakho phakathi kwamathanga. Ngikushayeni enqini, ngo-5 enqini. Nenza kakhulu. Know your place and stay in it. Ningathi ganxa nigamanxa. Don't do that. Angithi sezwana Tutununu. Uzobona ku-anti uzoba happy kanjani. Yabo nje u-anti isister lizoba happy kabi. Wena nje mawuzazi indawo yakho, uhlala endaweni yakho, uzombona usister. Hayi lento Siyabingelela ngani siyacela uma uqala ungene kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa ucofa subscribe button kuMkhosi 2. Hey bengani zakwethu-ke lana ngowesifazane ukhuluma indaba enkulu-ke indaba ka-Ben 10 ukuthi hey Ben 10 hlaliseka ngempela-ke uye indaba yokubiza ama-sister ngo-my wife. Mina nawe ngani zakwethu bengathanda sihlale laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kuthiwa-ke Ben 10 mabaziphathe kahle. Mina-ke nawe bengathanda siphinde sihlangane nakho ividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel. Danke, bye.